Ngiyanamukela Khanyisani TV. Uma umusha i-channel sacela subscribe khona uzokwazi ukuthola ama-video isikhathi siwakhiqiza. Mkhulu, abantu abadala baqubukelani manje? Why am I having a spiritual awakening manje kodwa abantu abadala bekho ready ukuthi banginike isipho sami? Yini ndaba pho imimoya engihluphe manje mkhulu, kodwa mangiyilapha uthola ukuthi bona bakabi ready ukunginika isipho sami. Sengiwadlile amagobongo, ngabakhunga, ngabathengela izembatho kodwa ngingahloli angikasebenzi, abangidonsela umsebenzi. Yini ndaba phuma nginemsebenzi manje? Khonto efike ngiyichaze ngoba ngifuna niqaphele, khonto engingayiqapheli la. Namhlanje ngifuna ukudila nani. Ngiseni ngithi angivuke early nginibambe early ekseni ngoba hayi uma sekuvuka ilanga ngiyangifonela kakhulu nesigodlo singibambe. 1, khona abanye benu enisebenzisa imithi ngoba uthi ukhipha isichitho, uthi uyaphalaza. Abanye benu uthi ulahla isilwane ngoba uthi unesilwane. Kanti kuleyo mithi khona imithi ehamba ithinta idlozi. Khona imithi enjengonqengendlela, khona imithi enjengomthunduluka, khona imithi enjengomnyamathi, khona imithi ejulile enjengogogo omdala. Uyangizwa? Wena uthi ulahla isilwane noma ukhipha isichitho nomqoqonga, yonke leyo mithi nongikhawuleni uthi unayisebenzisa phaphama idlozi. Kade lilele, it was dormant, lilele this whole time. Spiritual awakening, livuke. Abanye benu ngoba ufuna abantu bakuthande noma ufuna ukukhipha isichitho noma ufuna ukuthi nendoda yakho uma ifika ikuthande kakhulu usebenzise iwashi ezithize ezigijimisa igazi ezisheshayo. Adonseke lo yisithunywa lo weshesha. Spiritual awakening. And ukufika kwesithunywa hayi kuyabhubha. Into engixakayo sihamba nomoya ongcwele kodwa siyavala. Singakuzondisa ngabantu bafuna ukushaya kuthiwa uyazitshela umthakathi beda ama-boyfriend. Ifika i-boyfriend uma kuwena kodwa ifika i-boyfriend kodwa ingasiboni isidingo sayo lo ngamshada. Ubhede yonke into and angazi indaba isithunywa si-associated nokukhanya kodwa masingalungiselelwe it can literally destroy impilo yakho. Sinamandla ngale ndlela esimangaliso. Usebenzise iwasho ezazifakwa igobongo zesithunywa waphaphama lo muntu noma lo moya waqala wavuleka. This door in the name of angisingise zonke iwasho khona uzoba nesibunge sokudonsa imali noma abangani noma amadoda noma kibe nogazi noma ngilahle isichitho. So most of these things bezakuhlupha kuna 13, 14, 15, 19. Once on 21 wafuna ukuzilapha in the name of ngiye chemist, in the name of I know. Ingakho abanye benu bevuke manje abantu abadala. Abanye benu bavusa ukuthi uthandane nomuntu osenabantu abadala ba-awake. Wathi mawubatha nawo nalowo muntu ngamani bathi nishintshana nemoya or nibe one ngaleso sikhathi. Baphaphame nabakho before time. Now you forced ukuthi udle igobongo uye ephehlweni ubalaphe. Heal the spirit because siyakugulisa. Ngingabi mude. Ngithe nje ngintshontshe mhla ekseni. Amakhosi amakhulu nibe nosuku oluhle. Siyabonga.